sibingelele itingilosi intonke elikhona lapha ekungekhathi. Ngibingelela abaphathi bohlelo nabaphathi abaphethe lolu hlelo. Ngizokhuluma nje mayelana noThemba Mdluli ukuthi uThemba Mdluli waziwa ngobani. uThemba Mdluli ungumculi wegospel owenza umculo wegospel. Igospel ehlukile. Lapha emculweni kudala lento yayikhona noma lesiphiwo lesi engiphiwe uNkulunkulu wabese engipha sona yinto engakhulanayo kodwa ke ukuthi ibonakale noma kubantu icale ukuthi cha seyavela lento ivele ngo2010 ukuthi nami ngicale yibo umuntu olandelela noma lo msebenzi noma ungena kwami e-studio ngaqala 2010 la 2010 ngasebenza nabantu abaningi engisebenze nabo noma kulomkhakha womculo ngokwahlukahlukana namhlanje labo bantu labo sebayimele abanye babo banama production abo abayiphushela wona kodwa aphuma ngaphansi kwesandla sase Combination Records. Le Combination Records icompany lena engipublishe ngo2018 kodwa ke ukucala kwayo icale ngo2010 lana ngidibana khona nomfoka Sibiya ngabe sengisebenzisana naye kulomsebenzi kwaba uwona esubambayo. Chana ke madoda amakhulu manje nami lapha kulomsebenzi ukuze noma lo msebenzi ngiucale ngacala kuyo igospel ngenza igospel kube umculo okuwona wona ukuthi ngigcine ngiwenze ufinyelela kubantu. Ngaleso sikhathi besenza ama CD uyiwona umculo sasucompose ukuthi uthengiswe noma kubantu. Nokuthi ke ngifinyelele ebantwini umculo wami ugcina uhamba usufika ebantwini uhambe ngalendlela ukuthi wagcina usubonakala ngama CD benguthengisa noma imisebenzi yami yabe siyavela kakhulu kubantu. Ngabe sengisebenza namadoda amaningi kakhulu baningi nje abantu abangisebenze nabo ngoba ngababala ngazi kuyoshona ilanga amadoda engisebenze nabo kodwa ke bakhona abantu engisebenze nabo ngoba ngiproducer ngisound engineer kulomsebenzi womculo engaziwa ngawo kakhulu ukuthi uNkulunkulu wangiphake lawo mandla ukuthi cha angiwenze lo msebenzi bese ngenzele nabantu abafuna ucompose noma imculo yabo bagcine sebayenza. Kanti kulo msebenzi nami ukuze ngiucale akubanga lula kodwa kube nzima kulo msebenzi ngoba uma ngabe uzosebenza ngabantu sigcine sisebenza ngabantu abaningi kulo msebenzi. So lo msebenzi lona ukuze ngibe lapha engikhona njengamanje akusukuthi noma ukuhlanipha kwami kodwa ngenziwa abantu bagcine sebangibeka lapha engikhona khona manje. Kanti ke futhi mangiucala azange noma ngiucale ngabe singaba umuntu ophelele endleleni baningi esicale nabo baphelele endleleni abanye babo kodwa namanje ngisayibambile saya phambili nalo msebenzi ukuze ngifike lapha engikhona ngifinyelisa ukuthi noma isibindi noma ukubekezela ukuthi ngiyazazi ukuthi ngifunani yini engiyifunayo nokuthi yini engifuna ukuya khona ngiyaphi kahle kahle ngalomsebenzi iyona into engibekela ukuze ngibe khona njengamanje. Vuma TV. Nami nje uyabona ukuthi into engengize ngikhohlwe kakhulu engeke nje ngazi ngayikhohlwa ukuze ngifike kumabona kude I think mhlambe is 2018 yeah if ungaphosisi 2018 la ngathi mangifika khona kubabona kude nakhona ukuze ngithole lelo thuba lelo ngabese kuba umfo kaMavuso owathola lelo thuba noma ukuthi mhlamba ahlanganise lelo hlelo lelo kune show yayidlala ke SABC1 so umfo kaMavuso usiyabonga kwaba uyena ohlanganisa labo lelo hlelo lelo ukuthi neluze lihambe luze lifike lapha kimi bafika e-studio I think beyifuna i-youth by that time i-youth eyenza something so ngabe sengithola lelo thuba lelo ukuthi ngivele bafika kimi e-studio cha SABC1 yafika yathi chathalala bahlika lapha kimi bazothi bacela ukwenza e-studio ukuthi bashuthe e-studio so mabashutha e-studio kwawuhlelo lolo ebelenziwa kodwa yadlala njalo ngalosibili uma ngingaphosisi kodwa belidila ngeyouth so lelo hlelo lelo ilona elangenza ukuthi nami cha ngibona ukuthi cha ukuya phambili kukhona la ukuthi nami ngithatha inyathelo lona nje lelo la ngingeke nami ngazi ngalikhohle ngalibo ukuthi cha ya ilanga leli engalithola ngoba ithuba leli engomeni zami emculweni hey uyabona ngoba phela uma ngabe sikhuluma uma ngabe wenza umculo ngoba nje ngisho ukuthi ngibuye futhi ngiproduce kune gospel kune hip hop nala house ikwaito konke nomaskando khona
ngaphakathi kodwa umculo nje benginika inkinga ngithi mangithi ngiyayenza noma ngisebenza ngawo hey yawo maskandi yabona umaskandi ayikona nje emculweni wonke engangithi mangibheka nje ngibo ukuthi hayi lo mculo ngathi wona inkinga engiubonayo ukuthi inkosi yami mhlambe ke sengaya ukuthi mhlambe ngokwezindawo ukuthi wena uphuma kiphi indawo kodwa nje ezingomeni zami engingazenza zonke bengizenza ngithi mangizenza lezi ngoma ngizenze bese ngibe nesikhathi ukuthi ngigcine ngisifikisile babukele emakhaya akukho nje engisho ngasho ukuthi cha nayi noma kuyanginika inkinga le Vuma TV. ya ingwesho lombuzo lo yabona ingoma engichazayo kunazo zonke ingomeni zami ingoma engichazayo noma ingoma engithi mangidlala mina kodwa kube khona lokhu noma lapha kimi ngaphakathi evuseleleka khona noma kube khona lo ngithita ngoba umculo wami uma ngabe ngiwenza ngiwenza kodwa ngibhekise kubantu ukuthi cha izinto engibhekana nazo ngoba mangathi uyayimamela wonke lamaculo ami noma lama DVD uma ngabe ngiwenza le music video engikhiphayo ngisuke ngibhala noma into ephuma ngaphakathi ejuleni kwami ngasikhathi mhlambe umoya wami nguzwa ungibeka kuleso simo leso ngisuke ngibhala ngento engisuke ngikuyo ngaleso sikhathi so uma ngabe ngizochaza mhlambe iculo kulamaculo ami engithi cha leli mangidlala kuba khona nakimi kuba khona ingoma ethi ayaphela amathemba ngoba le ngoma leyo ukuyikhompoza kwami ngayikhompoza ngwesinye isimo engangibhekana naso ngaleso sikhathi leso so ukuze ngithi ayaphela amathemba ngase ngibona noma izinto ngalendlela enzenzeka ngakhona lapha emhlabeni noma izinto ngibona ngathi mhlambe kokunye ngathi akwenzeki lo mumzima engibhekana nabo so ngangi dedicate wonke umuntu mangithi ayaphela amathemba whatever noma mhlambe umuntu owenza ibusiness noma umuntu owenza into ethize uma ngabe kufika leso sikhathi leso ukuthi mhlambe noma aphelelwe amandla noma masowuzwa wena ukuthi cha ke noma ubona ngathi konke okwenzayo ngathi akwenzeki ngalendlela ofuna ngayo so leyo ngoma leyo ngase ngibhala ukuthi ifake wonke umuntu ngaphakathi noma usemshadweni noma ukuphi whatever uhasile oyenzayo so mangithi ayaphela amathemba uma bekufika kulobo mzima lebo ukuthi kumele ubambelele ukuthi kuzo zonke izimo engidlula kuzo ngicela ukuthi uNkulunkulu Nkosi yami nami amana ngidlulise ngidlule kulelo giba lolo kanti inethuba futhi engalithola elinye elaba yithuba ukuthi ngigcine ngibonakala kubantu kwakune event ekhona e-stadium so sasinabo Busiswa nabo Skido ithuba engalithola lapho ukuthi nami ngigcine ngivelele ngabe sengiperforma khona kuleyo ndawo leyo kanti ke futhi namanye ama event besiwenza noma siperforma mhlambe kuma street ngapha endaweni yangakithi abanye abantu bangibone lapho ke uma ngabe bengithengisa ama CD na ngoba umculo ngicale vele mina ngikhuphi njengoba manje umculo sohamba via to digital so kungasasi CD na so yeah so ithuba engalithola laba likhulu ile thuba lelo ethubeni nje ngilitholile ngibonga nje lo umsebenzi lo ukuthi ngoba noma ngenza lo mculo noma nginika abantu kwaba yibona ukuthi umuntu mathole mhlambe iCD lami noma athengele umsebenzi yami engwenzayo athi makawubona umuntu noma makawudlala abawudlala ekhaya abanye bawudlala emotweni so ithuba nje ngalithola kwaba yilelela nje ukuthi ngigcine nami sengibonakala kubasa ngingasho ukuthi ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu noma nabakithi abakhona bamane bangipha amandla ukuthi lo mculo ugcine ufinyelele ezingeni eliphezulu ngoba uma ngabe noma kuzaba ukufisa kwami ngokwengqondo noma kube kufisa kwami ngoba ngingafisa izinto kodwa ke uma ngabe ngingabeki uNkulunkulu phambili nabakithi ngingagcina lento noma iphelele endleleni ngoba baningi abantu abanye abanezifiso eziningi kodwa izifiso zabo zahamba zaphelela endleleni kodwa ngokufisa kwami ngithi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu nabakithi kulo msebenzi engiwenzayo noma lapha emculweni ukuthi lo mculo mangithi mangubhala ufinyelele kubantu abaningi emagumbini amana lomhlaba ufinyelele nakubo bathinte enhlizweni zabo abawubonayo baphinde bangilandelele futhi ngoba ngikhona na ku YouTube ama video amatholakala khona music video yami ikhona umculo wami nasemsakazweni umculo yami iyadlala khona so nje ngifisa nami ukuthi cha lokho engikuko manje noma eminyakeni ezayo ngibone nami singidlondlobala lo mculo wami nawo undlondlobale. Vuma TV. Kumele ukuthi unga give up yonke into iza ngesikhathi sayo
ngoba kuba nesikhathi ukuthi sithi cha lo nyaka wami noma lo nyaka ozayo unyaka wami lo, ngoba phela ngohlelo lwethu sisho njalo thina singabantu, kodwa uNkulunkulu abe athi makenza izinto kwenzeka ukuthi afisa kodwa izinto zingahambi ngendlela ofisa ngayo, kodwa nje uma ukhuleka ucela kuNkulunkulu, ucela nje nawo abakini ukuthi cha ucela ukuthi bamane bakupha amandla ukuthi noma isima uqala unyaka akube nomehluko empilweni yakho, noma uphela unyaka kube khona ukuthize okwenzayo nawe. So nami ngithi mangenza lo mculo ngifisa ukuthi lapho engikhona khona manje ngisifuna ukuthi ngizibone sengiphumelele noma isikhathi esingaka, kodwa ke ngakusho ukuthi abalandeli bami ibona noma abantu ibona abazongenza ukuthi ngigcine ngifinyelele la engifuna ukufinyelela khona, ngoba lo mculo ngaphandle kwabalandeli angeke ngize ngifike mina la ngifuna ukufinyelela khona uma ngabe abalandeli bangeke baze babe khona. Kodwa ukuba khona kwabalandeli noma basubscribe kule misebenzi engiyenzayo ukuthi bafune more, ibona abazongibeka ezingeni eliphezulu. Kanti kunjalo futhi uma ngabe ufuna noma amavoti ukuze bangivotele abalandeli emakhaya, uma ngabe ngoba ngiba khona kuma-award abakhona, uma ngabe ngizongena ama-award abalandeli nabo babese bangesemesele noma bangixhase nami lapho kulowo msebenzi lowo, ibona abazongibeka kulelo zinga lelo. So ngokwami nje mina ngizaloko ngibhizi nje ngenza umculo nje nginika abantu, nginika abantu ukuthi abantu baphile. uNkulunkulu ngithi wonke umuntu ocelayo, konke okucelayo umuntu, uNkulunkulu akafinyelele kulowo muntu odlala umculo wami. Uma ngabe naye inkinga abhekane nazo, ngithi inkinga mayiphele kuye, nakuye lezo inkinga lezo ayiphele kuwo wonke umuntu ekufinyelela lolu hlelo. Ngithi namhlanje mabaphile bonke abantu.